Uyayazi loyo moment empilweni usubona ukuthi cha ngaze ngalithola iphakade lami. Usuqamele esifubeni sika Adamu-ke. Ngaloso sikhathi bekade sesino 7 months sijola nalomuntu. Ayi bakwethu ingiphethe kahle indoda yakhona ingikhiphile sikwi vacation thizeni. Yabona la emlomeni uyawuvula umfana loya mfana uyawuvula umlomo akhulume aconfesse uthando lakhe nangendlela azizwa ngayo. Yabona kulesa sikhathi ngangizizwa ngenye indlela ngangizizwa ngisemathandweni. Kukhala inokho eminyango. Hayibo baby mhlawumbe u-ode i-room service okwenzakalani athi ubaby cha angi-odanga avela nathi ngena. Mengena kungena unkosikazi nezingane ezimbili. Avela nathi Themba. Mhlolamini lo oyenza la emahotela. Mhlolamini lo yenza la emahotela ngibona indoda iqhaqhazela ijuluka indoda igxuma iqhasha ithi ngiyaxolisa sithando sami mina njengoba wazi ukuthi ngize kwi business trip lesibetshana lesi sifike nje ngathi nje sizodeliver izinto nasi sesingasahambi isibetshana sesingifenza. Imini isibetshana njalo yazi bafethu into esengangiyiphoxeke yona ngangiphoxeke sengisola umgodi wokucasha la sengithi ngithola iphakade nangumuntu ushadile unezingane nonkosikazi lapho embedeni kade confess uthando lakhe ethi yena akaze ahlangane nomuntu onjena uyafisa ukuthi ngabe mhlambe wangazi kudala ngabe sesishadile sinabantwana athi wayibona phi indoda endala ekotete engangami kodwa engashadile. Ngisale bafethu ngisale umoya wami udentekile umoya wami uphukile umoya wami ulimele ukuthi abantu besilisa yazi ngeke ngathatha ibreak ngathi le gender mina cha isingihlulile selinhlulile uthando kahle mina I don't think ukuthi uthando likhona nje ngase ngiriche lo conclusion ukuthi I don't think ukuthi uthando likhona. Lo wathi mefika wathi sithando sami uthando likhona ukuthi awukaze umthole umuntu oright usufike kumaqondana ke manje usufike kumuntu wakho kwangathi angihlanye kwangathi nje angispine ngispine ngekhanda phansi emgaqweni. Ake bakwethu ngiphindeleke manje endlini yami ngiyoyikhotha amanxeba ngiphoxekile inhliziyo yami ibhlungu. Iphisi ayikho iyadovoza inhliziyo iyadovoza icikekile idiniwe. 5 weeks later ngidiscover ukuthi ngikhulelwe ngoba le ndoda iyangicela at some point ethi kumele senze umntwana ndawonye ngoba iyangithanda kakhulu iyangicela ukuthi ngiye ukusebenzisa ama contraceptives if ngiwasebenzisa sizame for umntwana. Ake ngangawasebenzisi ke because ngangiyisingili sayeka ukusebenzisa ijazi lomkhwenyana usuku olulodwa ngale siyasikhathi lesi kwakuyinje ilo yamdlalo uqeda ukwenzakala ngenkathi kuzofika unkosikazi wakhe lo mdlalwanyana nje omncane owenzakala before kufika unkosikazi kanti mina ngakhetha. 5 weeks later ke ngikhulelwe inhliziyo yami ibhlungu because lo muntu ngathi ngifika nje la endlini ngafica usengiblockile. Into engizoyithini ke le ngizothina enganeni ngizothi ubabwayo ubani washonaphi ngoba phela ngeke ngikwazi mina ukuthi ngingakhipha isisu ngimdala kangaka. Ngicela ukuntshela ke ingane izalwe ngikhulisela ingane yami masingane izelwe kube nalento ukuthi hayi man angimtshene lo mfana ukuthi ngakhulelwa angenza ama means okucommunicate naye ngimtshela ukuthi ingane yakhe ikhona just in case if u interested ukuthi abone ingane yakhe a create ubudlelwane nengane yakhe. Ake ngifonele enkampanini la asebenza kuyona because mina wangitshela ukuthi usebenza enkampanini thizeni futhi ngake ngimbone egqoka iskipa sakhona mangabe ezendlini sometimes wefika egqoka iskipa sakhona. Hayi mangabe ngithi ngiyafona kule nkampani ithi cha asinayo umuntu onjalo asikaze futhi sibe nomsebenzi onjalo kuvulwa ababhuku ka-HR bathi cha asinayo umsebenzi onjalo. Hayibo shukuthi le ndoda lena yanginikeza igama thizeni igama elirong noma yanginikeza ini ngithi mina mhlawumbe wanginikeza igama elirong akukhonakali ngize ngisende isithombe ngithi mina ngisho lo bathi cha thina sikaze sisebenze nalomuntu asikaze nje sisebenze nalomuntu kule nkampani. Angixakeke ke manje ziwume emthumeni
Ngicela ukunitshela ukuthi ingane yami ngiyikhulise kanzima, ngisokola, ngidonsa kanzima, ngize ngenze nemisebenzi emibili, ama-extra hours endlini mangabe sengihleli after work sengishaya omunye umsebenzi. Because sometimes kuyadonsa, kubuye kube nzimani ukukhulisa ingane uwedwa njengomuntu wesifazane. Niyazazi-ke lezi zethu zama-model C zifuna i-life expensive, i-education right, zigqoka kahle. Ngangafuni ukuthi mina ingane yami ithi ngiyashoda ngoba ubaba anginaye. Ngayitshola-ke iqinisa ingane yami, ngiyifihlelanga, ngayitshola ukuthi ubaba wakho kwenzakala kanje nakanje, angizange ngayifihlela neze. Ngathi mntanami nawe ngelinye ilanga uyokhula uwazi amadoda ukuthi anje. Ake ngivaleliseke enganeni yami isikhulakhulile isiyofunde e-university. Sengikhulisile isiyongena e-university. Emva kokungena kwengane yami e-university, hayi nami ngiqale ukukhululeka, ngiqala ukuncibilika manje. Sekunomuntu engihlekisana naye, sekunobhuti ongijabulisayo, yabona nje sengibuyele kule game yomjolo. Ayi bakwethu, uyamazi umuntu wesifazane ojolayo nje. I-life sengibona ama-bright colors again, yabona sengibona ngathi impilo ayikho yimbi kangako. Impilo ibuye ibe mnandi futhi sometimes. Ayi ngelinye ilanga ngikhuluma nesithandwa sami esisha engijola naso efonini, ivelana ifoni ingane yami. By that time ingane yami isiyograduate, yenza unyaka wayokugcina, yenza i-4th year. Isizobhala, igraduate, sekuphelile, siqedile ngesikole, masiyahamba iyosebenza. Vele khona la esithembe khona yenza ama-practicals kuleyo nkampani. Sokuthi ngidropheke i-call yesithandwa ngibambe le yengane. Ingane ingitshela ukuthi mam, wena u-best friend wami, kunomuntu lana osengipropozile. But ngimtshela ukuthi angeke ngikwazi ukuthi yes. Angeke ngikwazi ukuthi yes, ngifuna ukuthi nawe njengo-best friend wami, yabona. Sihlangane njengomndeni umbone, ungitshela ukuthi uyagculiseka yini before mina ngithi yes. But mina manje ngiyagculiseka ngalo muntu, sengithandane naye unyaka wesifolo. Selo ngaqala ukufunda e-university ngithandana naye unyaka wesifolo, ngigculisekile ngaye, ngihappy, ngijabulile, ungiphethe kahle nje udali. Ake umntanami ngimtshela ukuthi khulileka ke mntanami, ungabusasho kakhulu, ngizopheka mina, mlethe ngomgqibelo ozayo lo muntu. Akezele ekhaya ngizombona. Ithi ingane yami ayikulungile, mengiqeda ukubhala ngizomletha uzombona. Mifika ingane emnyango ingena nomuntu wayo. Jesu Maria ma kwathi angiquleke, mina ngacishe ngabuthwa phansi ngalesa sikhathi. Ngalesa sikhathi ingane ifika ne-ex yami laphaya. Ake ngicela ukunitshela ngidinwe. Athi u-ex, usungaze udinwe kanje, mina nawe sasama-ex. Into yethu nje yayingakaqini kangako, kwakuso-7 months kuphela mangabe sihlukana. Lo nalo mntwana into yethu ilegithi, siyathandana ngikaze mina ngiyisebe semathandweni kanje. Ngicela ukunitshela ukuthi ngithi mina mntanami uyena baba wakho-ke lo wangila. Ithi le ndoda ubaba wakho kanjani? Because mina nawe sahlukana nje sasingenamntwana. Ngithi mina ngaleli langa-ke lelo wangiblokha ngalo, lona langa lelo wangimithisa ngalo. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yaphume ngathi nje iyochama. Ayiphindanga indoda yabuya kwamntana wami iyamblokha kanjalo. Cabanga-ke ngoba umntana wami iproposa nje kumntwana wami because ithi ifuna bazame umntwana. So ingane yami ithi mina ngisoze ngazama umntwana nomuntu ongaziwe ekhaya, nomuntu ongakaze nje aziwe ekhaya. So indoda iproposa, esho ukuproposa kumahhala, uthenga iringi lapha eStance, uyigximeke emnweni womuntu, useyifiance njalo noma engakakhokhi lutho. Yathi nje ingane yami upropose ngoba nakuthi ufuna zizama umntwana. Lapho umntanami ima ephume e-university, kusamela hamba wayosebenza. Iqonda ukuthini le ndoda ukuthi ifuna bazama umntwana before umntwana aqala ukuthi asebenze? Is he trying to destroy future yakhe, noma is he trying to delay lo mntwana ukuthi abe in a situation la akhulele khona angakwazi ukuthi athole umsebenzi? Ngicela ukukutshela ke sasala nomntwana wami sikhexile sibambo wangezansi.
ukuthi hayi ubaba ubastard, sekusho ingane yami hayi ubaba ubastard, ngiyasola ukuthi ngithandane nomuntu isikhathi eside kanje kanti ubaba wami. Okumnandi ukuthi ingane yami ibisayitshitshi ibingakazi imshayisa ubaba wayo, ubesefuna ukushaya nje ubaba, ingakho esepropose ngoba usefuna ukushaya ayimithise nje bethi ufuna bazama ingane. Kuze kube namhlanje le ndoda ayikaze nje ibuye ithi mhlawumbe izozama ubudlelwane nengane yayo, mhlawumbe ixolise of isimo lesesenzakala, ithi ngcono sizame ke manje siqale kabusha ngothando lusha lokuthi sibe ubaba nendodakazi. Ayikazi ibuye. Family, ningakhohlwa ukuthi thina njengebhazi sithatha incwadi ya grade 12 ebizwa kuthiwa impi yabomdabi sethunjini, sayishintsha sayenza i-movie for abafundi bakati kuletsheni. Iyatholakala ke ku WhatsApp leyo movie, siyayithengisa enambeni esi 079 337 2464 079 337 33724. Ayibo naku ngisangana 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms. Akungitshele wena wawungazizwa kanjani uthola ukuthi uyile ntombazane noma umina, uyingane yami noma umina, uyithola ukuthi usesimweni la othandane nobaba wakho iminyaka eyela la ku4. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho ke isitori sethu sanamhlanje. Ayilali bonene ezitorini ezilandelayo. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyona wa YouTube channel. Nifike nje family nisfollowishe, akukhokhwa mali kumahala ha. Buzz SA to all social media platforms. Sikhona ku TikTok, sikhona ku Instagram, sikhona na ku YouTube, sikhona na ku Facebook, sikhona. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu. Ayilali bonene ke nisubscribe family, senipusha leli page. Nithi operation uBuzz SA awududuleke, uBuzz SA awuye phambili. Mncwa mncwa.